Eshe bafemu, eshe. Hayi nje ukhuzane nje uyixoki, ukhuzane nje uyagwaza, ukhuzane all. Hayi, bafemu. Awuzibheke kuhle nje ngesinye isikhathi. Yabona lento le yamamiliyoni, uthatha ukulandelela kahle umuthi yabuka. Ukhuzane lento wayifika isihamba yayiphendisa kuyinto enhle-ke uMaskandi, thatha uMaskandi iyubeke kwelinye izinga. Njengamanje abaculi siyabona nje bayajabula ukuthi umculi ingoma yakhe seyashaya imiliyoni okuyinto enhle leyo. Thatha uMaskandi iyubeke kwelinye izinga. Kodwa-ke eqinisweni siyazi ukuthi le nto le ibingekho ematheni noma akekho umuntu obeyinakile kangako ifike nokhuzane ngokuthi ethi yena umcimbi wakhe uzoqasha umuntu onemiliyoni engomeni zakhe. Yangenisa kanjalo-ke le nto leyo-ke yangena nakwabanye yadlisa impela indaba yamiliyoni futhi inhle le nto leyo. Kodwa-ke phela vele-ke umuntu uma umzonda hayi into esoyisho nathi uma umzonda vele yonke into ayenzayo ibone wena iyimbi. Ngesiphi-ke ngeke angisho umkhuzane uperfect akho sokele ngenasici. Wonke umuntu nesici sakhe. Angizazi izici zakhe futhi angifuni nokuzazi. Angimlandeli wakhe futhi angimlandeli kodwa ngilayele meshaye ngoba emnandi naye noma enzile. Insizwa uMashimane le ilapha ku-TikTok iveza nje imibono yayo ngesimo sokukhuzana ngendlela enza kahle ngayo. Webafowethu, wey'ngane zakwethu, ake sibuyisane, ake singaphumi endleleni, asizameni ukuthi sihloniphane bafowethu, sithandane, sibe nothando, sibe into eyodwa, sibe imbumba. Akumelanga ukuthi kuze kufike lapho kufika khona izinto kuze kuthiwa ziba zimbi ngale ndlela okuyiyona. Umculo esikuwona uMaskandi wona mculo osihlanganisayo, wona mculo okwazi ukuthi ukukhumbuze lapho ubuya khona. Ubuya kuphi, ukhulephi, ubushela kuphi. Izinto zonke zakho zokukhula zobunsizwa, uyintokazi noma uyitshitshi noma uyiqhikiza, uyibhungu, konke nje. Kodwa nje ngendlela bafowethu okwenzeka ngayo akusajabulisi, akusemnandi. Bengisacela nathi sihloniphe impilo, sihloniphe abantu. Sazi ukuthi la simunye sizothanda uMaskandi umculo wethu. Yithi sodwa nje bafowethu okuba ney'gamegame ey'ningi ezenzakalayo ey'gcina ziyi-physical, ey'gcina zibuhlungu kabi. Ayikho yinhle into eyenzeka uMaskandi bafowethu. Kanti solandela kanjani ngane zakwethu? Why singathandi abantu esibathandayo kahle? Why singabhokani ngendlela engalahlekiseli ngenhlonipho? Khona umuntu okakubhoke uze-smile uwedwa ubone ukuthi wangibhoka. Why le nto iba personal ingane zakwethu? Because akujabulisi. Sizophilana kanjani? Sizoya kanjani phambili? Emcimbini sizohlangana kanjani uma sizophila ngendlela esiphila ngayo? OMgqumeni noMtshengiseni bayaphila ngendlela abaphila ngayo. Kuba nama-challenges akhona nabo ngey'khathi zabo. Kodwa ngane zakwethu akwesiphezeni ukuthi senze ububi egameni likaMaskandi. Akukho kuhle kahle, akujabulisi. Mina angikho happy. Kubi nje ngampela, kubi ngampela. Iyona genre le okungelula abantu ukuthi beyiqonde nabakwezinye iy'nhlaka beyi-understand-e because siba personal kakhulu. Noma into kungasisiyona asibe sisayibona. Kumele sizame ukuthobeka, sehle, siphilelane, siyeke ukuthatha izinto ngey'nhliziyo. It's just an entertainment ukusaphotha umuntu uMaskandi. Ukumlandela umuntu kuyi-hobby kuwe. Wena usuke umele ukuthi uphile impilo yakho, uye phambili, wenze izinto ey'zovusa umndeni wakini, ikhaya lakini, abantabakho, nempilo yakho nje ukuthi inyakaze iye phambili. Akusiyona into etheni uMaskandi ukuthi sengaze kube ila okhona. La sizojabula, la sizohamba ne-trend ukuthi yini e-trend-ayo manje, yini enhle manje, ubani olidayo
kuma-iTunes, ubani oseyenze ukuthini ku-Spotify, ubani ama-listeners onengoma enama-streams amaningi. Sizojovana ngalokho, hhayi ukuthatha izinto ngey'nhliziyo sibe-personal ngani zakwethu. Ake sehliseni umoya, singakhushulelwa umoya ney'nhliziyo ezingabi phezulu. Uma sohamba kanjena angeke kulunge, angeke sifike lapho esifuna ukuya khona. Lento nje umculo i-entertainment eyokuthi siy'jabulise, akuyona into esengaze ibe serious. Asiwathandeni amaqhawethu, siwajabulele ama-achievement wakhona siwaveze. Ngingathi uma ngiveza i-achievement bese omunye eba-personal, cha, eyakhe lowo mculo loyo, akuyona eyami uma mina ngikuveza. Mina angeke ngithole lutho, kuwukumjabulela ngoba sikuphi, sikumaskandi, izinto y'hamba ngokuthrenda, futhi kusuke kuncokolwa, kusuke kungaliwa. Ngiyafisa mina ukuthi sazi ukuthi sibuya emakhaya, siphuma kuphi kuphi, sikhulile, sayaqhathwa, sadlula ey'ntweni ey'thize. Uma naniqhathwa lapha ey'nkomeni kwakungasho ukuthi senixabene, benizwa namandla nezinsizwa ukuze ukhule u-strong, ungabi weak uma ukhula uhlala nesimo bese uba nenkinga ugijima uyobika ekhaya. Ilokho nje bengifuna ukudlulisa ukuthi ake sibuyisane ukuthandana phakathi kwethu, ake sibuyisane ukuhloniphana, sazi indawo yethu ukuthi ngoba siphila nje, siphila nabantu. Ngiyabonga ngisakahle, kodwa nje iy'gemegeme nezinto ezimbi ezenzakalayo azehle, ay'iphele. Ilokho engifisa kwenzeke. Ngiyabonga.